Welcome to Global Content Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, Tada. This is Global Content Shop iChannel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 0, Devon City 0. Put Mapolo. Ngisakubuza ukuthi kunjani, ngiyabona ukuthi kunjani. Ngcono uyabona Mapoloba yazi Pirates iyakwazi kuba ingoma yayona Mapoloba bekufana ngabe na hamhlanje siqedile akwinda 1 okwasevela uVictor hey wase jabula uVictor akwinda 2 uyasho ukuthi si ifunani ngempela basinikile iphuzu iTX Galaxy isinika amaphuzu amathathu nifunani ngempela Pirates nifunani ngempela ninikwe konke kodwa niyadlala namhlanje bekufanele ngempela ngijabule kodwa bukani Sandawana bukani nijabulisa uVictor manje bukani manje uVictor engenzeka abafana awunahleli phela nimfanga phasi kweguzu endoda le isengawina ihleli angifuni le nto niyayibona yini iswabiseni le ndoda bafana wami behlisani umoya kodwa Pirates kodwa Pirates ukwenzani kodwa Pirates awunangqondo nkosi Pirates nkosi next week ake nimfakane ngaphansi kweguzu ngiyambona uVictor useshilo kodwa bafana niyaphoqa nanithanda nizanitshela phela mina angithi phela ngiyanithanda niyaphoqa uchaza ngoba uyasmayila namhlanje awukwatini phela ngithi phela basa angenele ngokumnandi namhlanje ukuthi bathatha iphuzu kodwa bafana emombela bafana nenza lo msangano anginifuni nonke ngesizwe zayo ngiyofaka iqembu lami lonke la njengoba nibona ongcobo la sikhona nokwina hodlala thina iyobanjwa yimina abafana phela njengoba ngisendilingeni kufanele ngabe nasiyilingane abantu namhlanje o50 rand sawubona 100 rand namhlanje sawubona yebo kunjani sawubona udokotela yini ungenaphi unenkinga odu awenze into right eBaswatini wena ubani wodu ukhoshi yini wangazi bathu wadwa noma wenze njani awadwele awandwele ngifuna kwandele angithi bathi uyandisa akwandele nkosi yami embombela hoyi nkosi yami kodwa nabafana niyakwazi ukuphula abantu slow yazi Victor sondela yinde le nyoni ayiboni kwaZulu yinde le nyoni kodwa ayiboni kwaZulu bafana uyayibona le nyoni useyiphelile bafana ngifuna angabonakali habe ngangami ashone ngaphansi kwekhanda ngomhla 23 Oboshu niyambona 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 angithi niyambona angithi niyambona angithi niyambona angithi niyambona siyabonga nkosi akasivale kodwa uvala kanjani akwinda 1 ubukunda 2 awangijija la madoda kodwa nkosi yami ayabona le ndoda lebafana yila ngikhona halenga kuVictor emlenzeni wathi ufike kuyake uyapho wena uyapho msani no ubonke umsebenzi akwinda sesingabangani manje le nto ayenza ukuthi abambe uVictor ngomlenze Sundowns akwinda 1 akwinda 2 akwinda 1 sivale ivale nkosi ivale mfana amen ivale